Siyadelelwa lana akukho okunye. Ngamanyala lawa. Lo Miss Nigeria akuyena owethu. Asihlonishwa lana. Futhi lokhu kungahlonishwa kuzoqhubeka kuze kube yilapho sisebenzisa ubuningi bethu ukukhipha lama askari, izikhulu zezombusazwe kanye nabelungu babo. Isikhathi sokuhlangana emphakathini yethu, sikhuthale njengemiphakathi. Asibadingi osopolitiki. Sawulwa umzabalazo wangaphakathi bengekho. Kuyithi imphakathi esaziyo ukuthi silwelani futhi sifunani. Ukukhuluma ukumosha isikhathi njengoba uhlelo lokufuduka lusaqhubeka. Bayasilungisa umqondo ukuze abantu bemukele umongameli wangaphandle noma umlungu. Ngoba yilapho abaya khona. Bayasivivinya ukuze babone ukuthi sisabela kanjani kumbhedo. Masike saqhubeka nokuthula. Niyothi asishongo sebemfakile. Cabanga nje. Lamaqembu abulala izizukulwane zokhokho bethu. Belwela inkululeko yethu. Ababulali sebengongqongqoshe basephalamende manje. Abokufika banamaqembu epolitiki futhi basephalamende. Cabanga sokufe abantu abaningi kangaka. Belwela lenkululeko esesivele siyinikele kwabokufika. Kuyihlazo lokhu. Yona le AFP eyahlukumeza imiphakathi ezweni. Amalungu ayo asengongqongqoshe futhi balawula izinsiza zethu. Kanjani, kodwa bafethu? Kungathi siphethwe ubuyoyoyo la. Wonakanye amabhizinisi abamhlophe ayebandlulula okhokho bethu kwezomnotho asaqhubeka nokwenza okufanayo kubantu bomdabu. Kodwa manje besebenza nama askari wabo amnyama. Osopolitiki. Amanyala acasulayo futhi kuyadabukisa lokhu. Izwe elafelwa abantu abangaka sebevele balinike abokuhamba. Sesizamile ukubekezela, ayikhishwe imgodoyi. Abantu bafa ngenxa yenkululeko, abantu bafa. Sidinga ukulibulala, sicekele phansi lonke lolu hlelo elisibandlululayo. Isikhathi sokulwa manje. Ukukhuluma ngeke kuxazulule lutho ezweni. Vuka man vuka.